We señorita, come closer to me, mama. I want you to be my partner. Take you to London sooner. Wavuma, hallelujah. Body, I thank you, Baba. I sing up to love, I'm so young, sing I'm in a we señorita, come closer to me, mama. I want you to be my partner. Take you to London sooner. Wavuma, hallelujah. Body, I thank you, Baba. I sing up to love, I'm so young, sing I'm in a I saw this girl come on nothing while I stopped drinking beer. Then she was looking at me like this. Hair, I swear like I really need baby. She kept staring. I jump on stage, can't sing, I play my baby got up like dancer. I told her calm down, you go you did it. Come on nothing. I smashed her heart, she shout my name. That's how I met this lady. That's how I met this lady. She kept staring. I jump on stage, can't sing, I play my baby got up like dancer. I told her calm down, you go My brother. So my brother, how's it? Mnandi bathi hayi ungozi kabi ngokucula kunini bathi ngifake manje sowuphakathi. I sure my brother. Okay, my brother, I don't sing as like the normal singing. I only flow the kwaito flow on top of a beat a piano. Okay. Yeah, I don't know. You know, yabona xa uyishaya njengabomrapper living. I don't know, is it alright uba ningadlala beat yam or anything? Yeah, ungadlala beat yakho my brother. Okay, so wishing a Kali in it. Okay. Is it clean? Can you guys hear it? Afula kancane. Afule kancane ne? Yes. Okay. I'm trying to put it on. Yeah. Wait. Okay. Sure. Hey. Ikhanabera. Hey. Yes. Ay. Ebona mabethi kwaiti phelile. Ay. Abayobona udokotela. The quiet is still happening. Yes. Hayi, isipitha amagrotmane man, ngale ngoma idlala kamnandi man. Abona nabani neplan esizithingithing singasipayisisi man. Isipitha amagrotmane man, ngale ngoma idlala kamnandi man. Abona nabani neplan esizithingithing singasipayisisi man. Isipitha amagrotmane man, ngale ngoma idlala kamnandi man. Abona nabani neplan esizithingithing singasipayisisi man. Isipitha amagrotmane man, ngale ngoma idlala kamnandi man. Abona nabani neplan esizithingithing singasipayisisi man. Aw lesi sistaf sama-front man naziney'ngane but the old man bambe kancane ungayi-99 ube online till midnight fike on time kube alright. Lesi sistaf sama-front man naziney'ngane but the old man bambe kancane ungayi-99 ube online till midnight fike on time kube alright. Izani kumenani bonani nigcwale isipithi imali popani phuzani dansani kudlala ingoma emnandi. Izani ngenani bonani nigcwale isipithi imali popani phuzani dansani kudlala ingoma emnandi. Hey, yadlala le ngoma.
hayi babethi kwathi siphelile sebeyadlala sibani hayi asa hayi isipitha ama-fruit mani man nale ngoma idlala kamnandi man abona nabaneplan ezizithikthik zingasibhayizisi man isipitha ama-fruit mani man nale ngoma idlala kamnandi man abona nabeneplan ezizithikthik zingasibhayizisi man. I don't know whether should I play the full song or No, you don't play the full song, my brother. Sivele sikunikeza ichance yakho. Bese konje uthi uhlala laphi my brother? I'm in Cape Town, brother. Ntwana yami ngifuna abantu abala eJoburg. Yes. Funa abantu abala eJoburg. I didn't hear that one, my brother. Didn't hear that one. I'm in Cape Town. Funa abantu abala eJoburg, my brother. And my brother, kumele uzame ukuqinisa kancane ziyakhala muza ngapha but ama producer maningi. I'm gonna play a song efana njengalento oyenzayo yabona. After lana uze ukuthi maybe le stuff osithandayo maningi ama DJ ama producer ngapha but kwamanje sisafuna nje abantu abala eJoburg. Okay. Yeah. Nah, no problem, my brother. Sharp ntwana yami umamele le ngoma ne. Okay, ngizayimamela sure. Sharp ntwana yami. Siyabadonna bahlezi besibhekile bayaskonkol fana wari hitu yazi ngihlezi ngiba-checkra bethuluda baba ngikhiye ngomsoto ezama-hotman thanda lukwayito baba singena ngenkani asikho isikhathi sokudlala bhala kanjani thanda kanjani phethe zami ba asa arethwele ichipi norega masibhaka mahiti norega kushe kikilekeki norega akikeleki ya makdala umandoza nolega arindala spikicho nolega retso repandeshi nolega Masikala bebabu, Papa puts magadala bebabu, Kula putse makasana bebabu, Masidala ngama ali bebabu, Koka shengela makota bebabu, Masila senzimali bebabu, Kule mumtu no mandoza, Kule mustandelu mshoza, Namumbala ngithi ngamshoba, ngamkona, ngamkoza, Kule mumtu no mandoza, Kule mustandelu mshoza, Nama ngithi mbali ngamshoba, ngamkona, ngamkoza. Masoweto Best, Lude DJ, featuring Lil K, Unole Kai. Masoweto Best, Unole Kai. Sizothandaza sichubeke sifaka abanye abantu. Sivulele isitweb siyabadonna bahlezi besibhekile bayaskonkol fana wari hitu yazi ngihlezi ngiba-checkra phethuluda baba ngikhiye ngomsoto ezama-hotman thanda lukwayito baba singena ngenkani asikho isikhathi sokudlala bhala kanjani thanda kanjani phethe zami ba asa arethwele ichipi norega Unolekai. Akhohlwa Soweto kabuyelo. Baba semazulwini baba inkosi imdala zonke izinto siyabonga for konke osenzele kona sicela ube nathi ngazonke insuku sicela sinikeze amandla inhlakanipho nenhlonipho uzivikele kubini sifake ekleni uzivikele nakulabo abathi yomona uthi uyophelela kuphi abasifisela kubi mabakhathala endleleni ukuzakithi abasiplanele kubi mabalahleke mabathibeza kithi sicela izono zabazali bethu zingaweli kithi nezethu zingaweli abantwaneni bethu Kalibito la morala ntatela moya halang Father God kule weather ebhedayo abantu abahlala endaweni ezithi disadvantage magnet ayivula may you please protect ama assets wabo neinto zabo abasebenzayo mabawangene kamnandi kulama night shift bangabhoreki abazovuka bayemsebenzini bahambe bobuye kahle abasemakhaya bakuvuke bethole umsebenzi abaseyibhedlela baphume abagulayo baphole
izono zethu zingaweli kithi nezethu zingaweli ebantwaneni bethu. In the name of Jesus, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ba itse ba mbare ke Kgabela Church batho kumnandi la ekhaya. Ha re tsamaye rona re robala mona. Ha re tsamaye rona re robala mona. So silibele siyahamba kanjalo ummusic omnandi. Kufuneka ama vocalist bafethu. Tomorrow don't forget we have a big match esidlalayo. Yabona? So in the meantime ngiyazi ukuthi nina la ekhaya umoya wenu unokuthi uye phansi kancane thingi niphakamise kancane. Awuthi ngisestradeni. Ngizomfaka uBilly guys, relaxani. Faka uBilly. Billy. Show me type guy 7 maybe akayiboni. Uyayibona uyangiziba. And uBilly mina I believe in him. Show me mara uzomfaka imakancane ngoba lo mfana yiyo. Billy kunjani? Ikaphileka lapha. Hayi uKalaxisi my brother. Yeah. Athi ngiqalise. Okay. Yehlise kancane. Yeah. Sangena ngenkani siphethe ikhali bakhala bangani siphetha bombali sangena ngenkani siphethe ikhali bakhala bangani siphetha bombali sangena ngenkani siphethe ikhali kwakhala bangani siphetha bombali sangena ngenkani siphethe ikhali kwakhala bangani siphetha bombali sangena ngenkani siphethe ikhali sakhala bangani siphetha bombali sangena ngenkani siphethe ikhali sikhala bangani siphetha bombali avele vela ngithi sabangenelele siphethe ney'ngane
Abangiphazamisa labantu abangifonelayo. Wenzani lo Bangiphazamisa. muntu? Wenzani lo muntu? Bangiphazamisa labantu abangifonelayo. Hayi, Asambe boy. hayi. Labantu. Okay. Asi. Ash. Avele vela ngithi siyabangenele. Siphethe nezingane nabaqhumshelele. Yo we. Yo. You only have one chance. Abombali yibo abafonayo. Wacula ngami kule ngoma lapho ku TikTok yalomfana lo uskipha amafayili. Ya. Ngizokufonela ungangitsheli leyo nto ukuthi wena yini. Why sihlukene last week wena ucula ngami? No. Angi-understanding nix. Usile wena. Yo we abombali. Enumbali. Yo, phuma kuleyo live. Hayi. Engithi ngihlomena amashisa leli chipi bali frantali. Enamabandali. Ungangitsheli ngombali. Engithi ngihlomena amashisa leli chipi bali frantali. Enamabandali. Ungangitsheli ngombali. Hayi kunjani? Ikamubani, owakabani, hamba nobani. Hayibo ngicela ukuthi sikhulume nethi sihlale phansi vule ibhiya ngishaye thu yama black. Hayi kunjani? Ikamubani, owakabani, hamba nobani. Hayibo ngicela ukuthi sikhulume nethi sihlale phansi vule ibhiya ngishaye thu yama black. Engithi ngiphethe umbali nama chance, yindoda ngihamba nabafana nyokulunga ayikhohlwa. Piwe kifosa, baby ngono sambe siyo chigata. Engithi ngiphethe umbali nama chance, yindoda ngihamba nabafana nyokulunga ayikhohlwa. Piwe kifosa, baby ngono sambe siyo chigata. Hayi kunjani? Ikamubani, owakabani, hamba nobani. Hayibo ngicela ukuthi sikhulume nethi sihlale phansi vule ibhiya ngishaye thu yama black. Umadlamini sekakhona. Hayi. Ari. Madlamini. Hayi mzala. Madlamini ngiyabatshela labantu ngithi khona umunye ugela bathi uMadlamini abangibelieve ngawo. Yo mzala uvalo lungenzani? Ngicela ukuzama kodwa. Deep breath mzala. Woza siye all together. Akekho umuntu ozobeka isinkwe etafuleni lana. Mawungayishaya mzala kayi1, you are inside. You have a chance yokuthi siye studio tomorrow. All right mzala. Asiye baby. Okay. So ready ke mzala? Yena wayeshilo ukuthi unomuntu wakhe mina ngathi ngizombekezela kunjalo. Yena wayeshilo ukuthi unomuntu wakhe mina ngathi ngizombekezela kunjalo. Imina ngayithi ngicela ngenza umakhwaphe. Imina ngathi ngicela ngenza ushendela ngenza umakhwaphe. Awu imina ngathi ngicela ngenza ushendela. Imina sengiyahlula lento engayicelela yona. Yo mzala. Mzala yazi ngicabangani? Ngicabanga ukuthi mina ngizwa something. I think uthukile ne song choice yabona. Oh. Yes mzala. I think ne song choice. Mzala ingoma zikaThatho Hearts uyazazi? Angizazi. Ithi ngidlalele ingoma eyi1. Mhlambe uzo understand ngikhuluma ngobani. Ube kubulisa ngoba walapha nasemnyango da.
asembona ngathi kuvaliwe bulani madoda. Angazi if or Oh. yes, something like that, because ngiyakuzwa ukuthi uyaphi mzala kodwa I think song choice mzala ayikho ingoma ye-R&B noma eyesonto siza ukuthi ivoice yakho iya stretcha like ivoice yakho Okay, ngizobuya mzala. okay. Ingoma Uhlala kuphi mzala? ezoba right. Ngisesowethu eBramfish. Hawu mzala ubheka ula iduze ngabe sunje isitimela sidlula nawe mzala and ngiyazi ngibheje ngawe kanjani. Ngizobuya mzala. Awufuni ukuzama ukugcina mzala. Uthukile ne? Yo ngithukile mzala thini ngizobuya. Okay, sharp mntwana yami. Mariphiwe ngeke miyeke. No guys, phela ngithi phela umuntu kumele umnikeze i-chance mzala ayenze into akumele ayenze, then from lapho siya move. So far kunabantu mina abayi2 ilo yasisi wase Randfontein nalo yamjita loyana wase Alex. Yabona uBilly bekangenile bekeza ngento right manje umbaluli belo yamfonela yabona. So umuntu kumele umuphi chance mzala siphena abanye abantwana i-chance ningabini kanjalo guys. Ningabini kanjalo. Asiphena abanye abantwana i-chance sibone ukuthi kwenzakala. In the meantime asichubekile. Izinjanda doksama animal lyrically international hlaba wonke influential able disable unable and capable able disable unable and capable la general captain noma mineral izinjanda doksama animal lyrically international hlaba wonke influential able disable unable and capable able disable unable and capable Ngisilapho sekwenzakala abantwana sebantela imali easy beat mfana uzobakhipha intana biki muthi hlala ihlezi phansi easy beat kanti wena ufuna bani uyilo kade ubuye namasweet amangamwe engithi ngifuna ama2K ngifuna bomakeva bosistem engathi 357 ndobe nabantwana bayi11 sizobabona sebavulise ke bambethi izinja zami thina siphelele engathi 357 ndobe nabantwana bayi11 sizobabona sebavulise ke bambethi izinja zami thina siphelele. Easy beats. Yes. Yo, bathi dlala general captain wama mineral. Izinjanda dogs ama animal. African diamond. Yebo kunjani? Hayi ngiyaphila sisi wami. I-outfit yakho ingitshela ukuthi ngathi uyakhona ukucula. Ya ngathi ngiyakhona ukucula. Over to you mzala. Okay. Ndithenda kuyibona lemntakazi kwaqhika nenhliziyo. Ndithenda kuyibona lemntakazi kwaqhika amadolo. Ubuhle bale mntakazi yo. Mzala sinikezi energy. Sinikezi energy. Give us energy. Waza mzala zama futhi. Can I change the song? Abuti karata sinkutlise uhloko. Eish my baby dikele ditaka. Abuti karata sinkutlise uhloko. Eish my baby dikele ditaka. Dikeledi
I'm not sure. I'm not sure. I'm not sure. I'm not sure. I'm not sure if it's a song. And yazi ngicela manicula nenzeni guys. Guys, this thing works bafethu. Ikwazi ukuthi nomuntu nomamamele itik ongithathu ngibeke ebasihlukanisa uthando lugcwele ngicelo. Yabona leyo nto le izoguide mzala so that itsho yakhe ingayenzi kanje or chance ibounce inyawo. Mzala last chance sicela ushintshe ingoma. Morena, tate waka, anawankutla, ke mathateng. Motse waka o fedile, bana baka ba fedile, ke dira ho wena tate. Morena, tate waka, anawankutla, ke mathateng. Motse waka o fedile, bana baka ba fedile, ke dira ho wena tate. Mzala for kusasa it's a no for me. For kusasa ngicela uhambe uthole ingoma ozoyipractice ozoyicula, maybe can be a piano song or something, then sizazoba ne studio session ubuye futhi ngoba kusasa mzala kuyayinyiwa lapha. Ziyabuya mzala lapha. Ane? All right, ngiyabonga. Sharp ntwana yami. Comment sections, guys. You know you can actually carry your point across without you being rude. Yaban. So sometimes siyahleka, okay, sharp nan, but amanye ama comments ayahetha azoyenza abanye abantwana basabe nokuza bazo request. We understand. So siyacela hayi kabi bafethu. Khona ezinye ezihlekisayo vele nami ngakhona ukuthi ngizibaba hayi ngiyamele ngihleke vele. But you can actually get your point across without you being rude. So yabona angisizi naba abanye abantwana basizi. Yabona? So please, if umuntu is a no, ino bafethu. We can't do favors thatha abantu sihambe nabo e-studio while niyabona ukuthi kuyanyiwa. So far labantu engibafakile lo yamfana loyana uyacula loyana. Nalo yakhe loyana uyacula blind. So guys, ngiyanicela bafethu. Azameni ukuthi sibe kind. Sawubona Butpure. Awulibele uyapepereza la ukhala. Woza. Hawu. Woza. Yazi ngathuka ke kodwa. All right. Woza ntana yami. Started as friends, you had your life and I had mine. Every weekend, social gatherings, we hooked up, we spent time. Mzala, wait. Ngicela ukhethe ingoma mzala. I'm telling you, ngicela ukhethe ingoma. Okay, ngithukile ke kodwa. Ukhethe ingoma. Wait. Ngicela ukuyikhethela. Yes. Okay. Bamboo way on my way, oh I. Bamboo way on my way, oh I. Take me to the place where the river runs wild. To the place, a place with fruits of life. This place in my dreams
This place is in my head all day. River, river runs wild. Naomi, Naomi, in Naomi, hey, ooh, Kabonga. Imagine leyo ngoma ucale ngayo before nale ngoma icula manje. Uyabona ukuthi ni sizonishaya ni. Thukile. Bathi Idols 357. Mzala. Uhlala kuphi? Ngihlala eGlen. Usho ukuthi ungangena ucule mzala wenze into right. Mzala kufuneka iReal Madrid lapha yana ivoice unayo studio obvious khona lapha nokuthi babamba balungise la kunama mistakes. Usho ngena ngevideo my sister sikubona. Sanibona. Yeah. Hayi man. Wena ngiyakukhumbula mzala man. Ngiyakwazi. Ngihlale ngikhona. Yes. I-profile picture ngidistebile man. Ngiyakwazi. Mzala, uke waba unengoma? Cha. Nina mara. Nihleli njengama talent. Uke washo ukuthi ngi-DM bese sizoyenza. So ngalahlekelwa i-account. Ngiyakhumbula bongenele i-competition yokucula but I think azange wawina ne or something like that. Ngawina but akuzange izinto ifike but ngaba nento yokuthi ngoba vele kusekhaya la kuzondlola. Ne? No phela into zethu zinokushesha. Uyakhumula nalo sisayenza na ingoma uzi sacula emini later on mina ngamthatha ngamisa studio wafika wacula wanyamalala after lapho ingoma yakhe nayo isathe khona. Yabona. So uzosenda i-DM mzala then sikutshele ama arrangements nami ngisazodiscussa nabantu laba bangali ngazi ukuthi ngiza nabantu abayingaki. So lana there's a good chance yokuthi maybe bazothi maybe ngize nabantu abayi3 4 ngami. Yabona. So sizobona ukuthi sihlanganisa kanjani. Mina I'll let you know on the DMs ukuthi khamba ubani nobani. Yabo? But samba nabahambayo umuntu ongekho ready mzala. Uyasala. Ngiyazwakala ngiyabonga. Yes mzala, ungabe shintsha ama account mzala. Ngiyakukhumbula mawungena mani ngiyasho ngithi lo ngiyamaza. But anyway mzala you can sing. Kanti why ningathatha ukucula serious mzala? Mina ekhaya bathandi nje. Ngiyayenza ngoba phela nakho ngikhona kodwa ekhaya bafuna. Yini bafunani? Bafuna ngifunda isikole. Yo, and uyabona laba bakanje yiba baneyinhlanhla usathi wenza ingoma yokucala boom ingoma seya trenda sophakathi. Kodwa nje ekhaya bafuna ngifunda isikole. Anyway, mzala ngicela ukukhuluma nabantu bakini ngoba ngeke uze studio without us having i-permission yabantu bakini. Asifuni kusasa sebayakufonela i-momentum studio khani ibamba ngo1 AM. Ngo2 khani sithi kuyacala ukuya record ngoba e-studio mzala singafika ngo3 emini sihlale uthuthu uyahlanganisa uyabhala but akuhlangani. La nithi ngihamba ngabo 6 ngeni artist A1 acala ingoma uproducer sekuyahlanganiswa lapha yana ngabo 10 inenza ingoma A1 bese kuvuka ispirit senenze enye ingoma. Yabona? So I don't want mina kusasa ngini sebakutshela ukuthi umntana wakho uzomthola egate yabona? Ayikho enye ingoma ofuna ukusishayela yona mzala or so ufila right uconfident wena? Ngingazama kodwa mangingavelanga angazi ukuthi ngingacula yiphi. Ngiyenze ngamabomu ngokucela uvule i-camera bengifuna ukubona ukuthi ucomfortable kangakanani. Zama sizwe mzala.
Angisazi ukuthi ngicule yiphi. Wait mzala. Yazi mzala yini into ewinisa abantu ku-idols? Ngilalela. Abantu abaya ku-idols, some of them banayo i-voice, some of them i-song choice ebayiculayo. Khona ezinye ingoma ezimnandi mzala, when someone sings it, ivele i-connect mzala, yabona? Angazi phela uthanda ziphi ingoma mzala, so laphana kuyocula amapiano mzala. Angazi. Angiwajwayele amapiyano kodwa ngiyawalalela kodwa akusinto yakhona. Eyi. Kodwa ungangithemba. Yo. Okay. No mzala iyehla ithi sifake abanye abantu ngingakufaki on the spot mzala yabona. Ngiyabonga mzala. Sharp. Khona omunye ugelo waseBotswana omhlophe guys uke wangena la. Yo that girl, I'll never forget that girl. Yeah. Lo girl wangena ne wathi uyacula wagwinya amathe abantu bamhleka. Waphuma wabuya azange abayenzeni. Une voice ukuthi wayenza mistake nje bekathukile. Mistake. Mzala. Kunini balibele bathi mistake. Hey. No one. Ngena ngevideo. Mzala hle. Ngithakathakala man. Tla ebina chudlo. Mzala ntse ke tlhatlhamolla moriri kante keng mara. Okay, bina it's fine. Let's again bina. Yo, ke tshogile ere ke opela. Mzala ko opela ko kerekeng a ke re last ko opetse. Adele wa re he. Mzala kopa ubine. Okay. Ira deep breath le nna ha. Ira le nna. Okay. Halipi rimile uneha buroko kilala ke motepile ntate ya lirato halipi rimile unea buroko kilala ke motepile ntate ya lirato hudula lintate hubua liena kilala ke motepile ntate ya lirato. Mzala, ka sano tlabe o bina amapiano, motho mo le mongwe o tlabe o etswa pina. Kwa e betha le nna gongong. Re kopa re fe gongong, re fe something. Okay. You are playing safe. This song is just song. Le motho sa kgoneng o bina can sound good on the song. Nna ke a hopola hore no bina the last time. Chemo re go just something. Do you know guys ukuthi studio amanye ama producer awana sikhathi bavele bakufake bathule bakubheke so. So ke kopa lebeng are tleng guys. Are tleng are being serious. Yeah, Mara. Eh? Is it fine if I sing another one, but that's my piano? It's fine. Even if it's Afro pop. Okay. Whatever. Di-re-di,
ukundiza ndiphumoya. Ndiredi ukundiza ndiphumoya. Ndinawo amandla ukundiza ndiphumoya. Ndinawo amandla ukundiza ndiphumoya. Themba limi andinalo uyithemba lam. Uwe uyithemba lam. Themba limi andinalo uyithemba lam. Nguwe uyithemba lam. Wait. Bangisendele message lana bafethu. Cause babukele bathi my brother, we need piano vocalist, not gospel. I-message bayisendile bathi piano artist, not gospel. Safihlekile yiyo. Kuyirang Mzala. Niyabona mina bengintshela abanye abantu bavele babeke indaba straight. Bathi we want piano artists, not gospel. So guys, ngicela nicabangeni ingoma babhadalile for studio session bafethu. So nami there is nothing that I can do. They want piano artist. Ke kopa uzame ukopansa something chumiaka if it's yiyo ke tlabu. yes, then amarisira sewen. Mshaka man. Bafethu bafuna strictly piano artists bafethu. Piano artists bafuna artists. If unengoma noma ingakaphumi, you can do your song. If unani funeka piano artists, but not gospel. My brother, 1 minute. 3 minutes yako. Ayikhala. Oh yeah. Anginakanga nokunaka ukusongifakile. Okay, athi ngene. Okay. Sengiphakathi. Ngiphinde yona futhi ne? Is it fine? Okay. Noma ngishayele ngetrack la. Okay, it's fine. Let me go with this one. Yeah. Skena ngenkani thina. Ash, yeah. Ash, yeah. Skena ngenkani thina. Sakina ngenkani. Siphethe ikali. Wakhala bangani. Siphetha bombali. Sakina ngenkani. Siphethe ikali. Wakhala bangani. Siphetha bombali.
bathi sangena ngenkani siphethe ikhali wakhala bangani siphetha bombali sangena ngenkani siphethe ikhali wakhala bangani siphetha bombali sangena ngenkani siphethe ikhali wakhala bangani siphetha bombali sangena ngenkani siphethe ikhali sagala bangani siphetha bombali avele vela ngithi siyabangenelela siphethe ney'ngane nabagqumshelele ayi gqumshelele ayi gqumshelele lapho nengane iyangifensa funa left and right mina ngokukhangetha emabhebeza mina I'll see you later ungangisele ngengane ongazenza uterminator ngithi le ngane iyangifensa funa left and right mina ngokukhangetha emabhebeza mina I'll see you later ungangisele ngengane ongazenza uterminator ayi uterminator ungangisele ngengane kyali uterminator ungangisele ngengane kyali sangena ngenkani siphethe ikhali wakhala bangani siphetha bombali sangena ngenkani siphethe ikhali wakhala bangani siphetha bombali sangena ngenkani siphethe ikhali wakhala bangani siphetha bombali sangena ngenkani siphethe ikhali wakhala bangani siphetha bombali. Le ngoma uqeda ukuyicula manje iyakabani? Yeah, it's just that I haven't released it. It sounds familiar. It sounds familiar. Ukuthi maybe uyicule kamnandi like une-echo yazo. Une-echo yazo. Okay, it's in me speak. Cine speaker because ngiyazizwa. Yeah. Disconnected. Bluetooth device ready to pair. Yes. I'm not sure if maybe it sounded nice or ukuthi uyicule kahle before it sounded familiar. So I thought maybe ucula ingoma like maybe Taliwonga or Setril or someone. Yeah, but it's a nice song, my brother. Uhlala kuphi? Ngihlala eSoweto uNzimhlophe. Zimhlophe. Okay. Do you have ingoma before? Kwani ingoma ungewayikhipha? Aish. The only time ngirelease Lo mbali sekayafona. Abombali mari yini and bafaka ama-book tube. Hayi. Makumele sikhulume, there's always a mbali behind the scenes. There is a mbali behind the scenes othatha ifoni yalo mfana. Umbali akezwa mara. Umntana abantu ayi. Yo, abombali ayishem. Ngibasuthi shem. But anyway, thingibone lana ngijida ngathi vocalist. Thingibone lana. Abanye guys abanye benu ba right kubo hayi yabona izinto ezinjalo. I promise you kukhona abantu aba right mina ngiyabacabanga guys. Njengoba besicula kanje la khona engibabonile mina bazoba right bo hayi phiwe waruni yabona izinto ezinjalo. Yes. Thingibone ngifaka abantu labantu engibafakayo bayahamba mos. Yabona. So mina ngifuna ingoma icala kube noGelozo. Chomi piwe kiyo uyabona. Izinto ezinjalo like yeah ama adlibs nyana. Please akekho oyiwani odume ngeayi like abantu engibafakayo bayaphuma.
Hello, Zandy. Zandy, we poop chup. Oh, Hashem. Unongilanda bontebu yazi. Unongilanda bontebu, untebu mageza yenza bo ayi sidlule entweni eningi. I've tried my best. Hey, Piwe. My brother. Unjani? Right wena? Client man. Hey man, i-profile picture yakhe ingitshela ukuthi wena unokushiya ama-pioneer avutha nama-mic ashisa. Kunjalo. My brother, ithi ngingakumoshile isikhathi ngena phezu kwabo mkhozi. No, inkinga angizange ukucula mina uyabona. Yeah, uze ngani? Yakudala mina ngikusinda ku-inbox yakudala uyabona. And then lapho lephita ku TikTok ngifuna usizo ngedaba yecompany yami. Yeah. Okay. Manje into kampani befuna ukuthi isitoko sami ngoba abantu abandasa isitoko sangabasazi uyabona ngoba ku TikTok ngivela khuluma just i-half story yabona ukuthi kwenzakala into ngiyabona. Ama-producers nalabantu abangibhadele le company engibhadele, they are watching the live right now. Ba expect ukuthi ngithole ama-artist ayi-5 today. So not today, my brother, ne? Okay. Ngakwazi ukukhuluma nakusasa. When uzongi-inbox abaningi abantu abangi-inboxile, when the day comes sizokufaka nawe mzala. Okay, sharp. Sharp, my brother. Thank you. Kanjalo. Yeah. So hey guys. Yeah, but anyway, kumnandi la ekhaya. Kuyashisa la ekhaya. Asichubekeni. Isikhona ingoma engiyifunayo lana uKing P akakhiphile ngoma yazi. But anyway, uthi ngidlale nje something yaka Lil K, maybe abantu bazoba na something yaba. Bazoba na something ngoba hey guys. No, good tough. I'm not sure if this is a 12 and thing if I. So hey. Nalengo magalil kia ngithi lulke onai. Manga uzithembile ukuthi uzoyenza into right ngicela wenze yellow heart. Ngithi sora skis vele sekufikela abafana bamahit bamuchiri wakho mina ngithi ungamoyeki ngicela ungamoyeki. Ngithi sora skis vele sekufikela abafana bamahit bamuchiri wakho mina ngithi ungamoyeki ngicela ungamoyeki. Ngithi uzobathi mina ngiyadele akirata ngawutembe vele mina ngiyazitshela akirata ngawutembe. Ngithi sora skis vele sekufikela abafana bamahit bamuchiri wakho mina ngithi ungamoyeki ngicela ungamoyeki. Ngithi sora skis vele sekufikela abafana bamahit ngithi ungamoyeki ngicela ungamoyeki.
Bega manje sekufika uhodo dola skimo brajobe iteri Bin Laden kuwa mabili Bega manje sekufika uhodo dola skimo brajobe iteri Bin Laden kuwa mabili Asakha my sister kunjani? Hi Mzala kunjani? Ngiyaphila nami over to you. Okay. Shoo. Okay. Dala sinlindile sesfikile Dala nislindile sesfikile Utla tsibaretsa je Utla tsibaretsa ntwena Dala nislindile sesfikile It's been a long, long time coming. I've been wondering what to go and what to do. Nitata langi bega langi susala begele. Bambezela qindezela. Uzophumelela, we made it. Sila. We never thought we'd make it this far. Through the struggles and pain. Sila pa, sila. We'll keep on fighting. Woman sila sesfikile. Yeah. Okay. Usho uhappy ngeperformance yakho? Mzala ukuthuka futhi, that's another thing. Ukuthuka. Phela bangisendele message bathe ngingacoach abantu nginikeza umuntu ichance if akakhona ukuyenza into yakhe kushuthi nase studio nyekaza azayenze into eze right. Okay, ngicule enye ingoma. Last song, it's up to you. Yo, ingqondo yami seyimile manje. Ithi okay, ithi ngizame yo, oh my god, what song can I sing? Yo, Nkosi yami. Okay, Mzala, please give me ideas. Ingqondo manje seyibile. Mzala bathe ngingacoach abantu, bathi ngivele ngizithulele nje. But thingenze sona at least mhlambe ungaba ne direction yabo. Ukuqola kwentisi ukuqa phansi ngejolo konje Mzala le ngoma le uKesden ngathanda lokho ayilemele kubuhlungu ngizokhala uzabani na mina ngilemele kubuhlungu ngizokhalela kubani Nkosi yami ngoba ngilimele ayi kubuhlungu angazi ukuthi angiyazi kahle Mzala. I'm just trying to improvise, but yeah, okay. Ayi ngithukile namhlanje. Ayi Mzala yehla kancane bese uthatha amandla bese uyabuya Mzala. Okay, all right, Yeah. Mzala. Sharp ntana yami. Umuweta kwezinyembezi ukuqola kwentisi ukuqa phansi ngejolo ukupola kwentisi umuweta kwezinyembezi ukuqola kwentisi ukuqa phansi ngejolo ukupola kwentisi ayilimele kubuhlungu ngizokhala uzabani na mina ngilimele kubuhlungu. Why uhleka? Ngihlekisa ifringe yakho Rados. Ayilimele kubuhlungu ngizokhala uzabani
there is so many songs engingazicula lana on social media ezidumile. It's all about song choice. Na ingoma. Sonda lapha, ey, sanibona isoka apha kuwe. Oh, saba, ngithathara. Handle ngiyotshepisa manunu. Barurarea. Barurarea. Sikwazi ukuza from kubaru bare baraha. Sikuzosaqala badu bade badaha. Cabanga isigubhu esikanje siyakhapha mzala. Lady Fifi. Hey. Minjani. Hayi wena msizangani siyena. Hayi ipfukile na mina. Anikombela unibhela ngoma yin'wana so awerhandzaka wena. Oh, I'm all in gospel, Shom. Kufuneka amapiano mari ithi siza ukuthi voice yakho injani. Yo, Jesus. Mari ithi siza ukuthi voice yakho injani. Cula gospel 1 minute. Okay. Ngibona. Ima kancane. Khona ubhuti athi why le ngoma ithanda kakhulu mama gays ukudlula ama girls. Hey, am I gay? Mondlo hayi uyabuza ngale ngoma. Yo my brother, I don't think yes. Kukhona abanye abantu statement sakho sizoba offender my brother mawukhuluma ngama gays nani. So lana ekhaya my brother so welcome anyone. So statement sakho ngicela usilungisa. I think si sound wrong because I think le ngoma ithandana noma ubani. Uyabona? So Offending, actually. Not even yes. wrong. Offending. Okay. Ozamzala. Ngizani gospel. Nah, I want you down. No, never ratangu opila. How did I go? No mzala ngithi mina ngithi khanu safudumala mzala. You can continue mzala. We are listening. See what I'm watching you. No way.
And I'm out. I'm watching it. I'm out. I'm out. As in, Ngiyazi ukuthi si-serious ne angeke yo yeah. Besiwe isigubhu esikanje kungenwa istudio uyadlala. Anyway, it's 12 sithandazeni. Baba semazulwini baba inkosi imdala zonke izinto siyabonga for konke osenzela kona. Sicela ube nathi ngazo zonke insuku. Sicela sinikeze amandla inhlakanipho nenhlonipho. Sicela usivikele kubini sifake ekleni usivikele laba abathi yomuntu uthi yophelela kubo. Father God, may we go to the game here today. May we win a series here too, kuzoba our first official game. May we come in very strong and win. Thank you so much for the good vibes. Thank you so much for the laughter. And thank you so much for wonke senzile kona. May our content ingapheli. Deliver new content and nice content every day masizalana. Ongasifaneli makusuke kithi okwethu makuze kithi in the name of Jesus. Amen. Yeah, ngicabanga ukufaka abantu abayi2 kugcina. After lapho sibuyele comedy night half past 9. Ngikutshele ngeyami
waze wangithwala usimagade wena lalela indaba yami ngikutshele mina ngeyami waze wangithwala usimagade wena lalela indaba yami ngikutshele ngeyami waze wangithwala usimagade wena lalela indaba. Hey Mandy M, i-profile picture yakho uyawudlala uCapitec. Waze wangithwala usimagade wena lalela indaba yami wena lalela Yebo yazi awuzange uthi yebo baba bengiyisenda manje. Hey Mabungi, profile picture yakho ngiyamdlala uV1. Afungile bathi ngeke utholo mntwana bashaya phansi ngonyawo. Oh miski ukhona sorry. Bona bafungile bathi bashaya phansi ngonyawo bathi ngeke baphumelele soke sibone. Bona bafungile bathi bashaya phansi ngonyawo bathi Uzale party mzala. ngoba yena uyathwalana asibiyele lote ingaye lote sokilagini yena uyathwalana asibiyele lote Umjali wethu. Yabona lo sisi leader lengoma ne uyaconnect. But anyway mina ngiphethe omunye usisi igama lakhe konjubani igama lakho sisi Gabi ne? Yeah. Hayi uyabona laba ubezwa ngevoice ka Yvonne Chaka Chaka ehweshezayo banzima kabi. Dangerous ungabanyathe studio. Hey my sister ngicela ungiprove right. Is it cool if I play something behind me? Okay. I hope you like it, guys. And my baby, yeah, for my I do live for you. Will you stay true? And good down, I've been waiting for this moment. And you so mad. Oh, tsunami, I get was lonely. But together we're moving on. And forever we're standing strong. And I'll never forget a show will make me say yes. And together we're moving on.
Bathi amapiano, please. Yo, mina amapiano. Play anything egu background amapiano. Dlala ishela uyazi mzala. Nanti mo paid like piano, Joe. Bansendela mese akere phela ba shebile le bona if una le potential ba njwetsa gore no if una le ntho e right ba re piano please. Which one? This one? Something. Is it piano? Piano. Okay. I want to sing with it because I don't really know the lyrics of Sharp. Okay. Yeah, thank you. I'm waiting for advertisement, ne? Okay. Angisemhle angisaphapi imilo. Nomubeka Uyabona imilo. Tanda mangila kamnandi fafa. Uyangizia bana uyangifila. Hamba nayo mzala. Mzala uthi ngitshele. I-bounce yenyawo or you'll never go wrong. I got it. Which one, okay? Let me do Pambilinyama. Chomi, kupo relax. Tlela pina idlale. Okay. Ikenye Chomi. Hai babari baro. Hai mani. Simple sa papi, yun. Nomubeka uyabona, yun. Alam nandi papa, uyangizia bana uyangifila. Tawari papa, yun. Simple sa papi, yun. Nomubeka uyabona, yun. Alam nandi papa, uyangizia bana uyangifila. Chomi, wait. Kopa o search mo go wena hona le pina e ngotseng hore ke rekere. Yeah, just search o tla e bona rekere ke ya Kabza De Small le Star Cafe. Rekere. Search mo. Nna ke bua ntho e ba njwetsang yona. Rekere ya Kabza De Small le Star Cafe. This one. Re kopa o bine etsa freestyle ha ena di vocals. Oh, okay. La o ka bina ngesemhle, la o ka bina yona ntho eo. Lower the volume, babe. Okay. Sorry, guys. Anything. Network. Is it my network? Sharp network khubeka mzala. Simple sa papi, nomubeka uyabona, talagang nandi papa. I know. Yes. It's my shop. Okay. I just wanna feel good every day. I wanna feel good. I guess I cried. So.
No, thank you so much, Mzala, for your time. Sharp, Mzala. Sharp. Abo bani bebayizwa iza kahle. Abo bani abayizwa beyiza kahle. Guys, ngabe bengine voice. Aya. Hari aye. Ai. You guys nendlala ngetalent la. Yo. Ngithi hayi mina ngithi yo. Uyawashintsha amaphulu. Ngithi ayi mina ngithi yo. Uyawashintsha amaphulu. Ngithi ayi mina ngithi yo. Ayi uyawashintsha amaphulu. Ngithi ayi mina ngithi yo. Uyawashintsha amaphulu. Ebathi MK1, MK2, MK3, na 4, na 5, na 6, na 7, na 8. Ebathi MK1, MK2, MK3, na 4, na 5, na 6, na 7, na 8. Ngithi ayi mina ngithi yo. Uyawashintsha amaphulu. Ngithi ayi mina ngithi yo. Uyawashintsha amaphulu. Ebathi MK1, MK2, MK3, na 4, na 5, na 6, na 7. Phumzile. Yena bengithi ngifaka istar sethu. Bengithi ngifaka istar sethu. Bengithi Friday today ngabe ngiyazwisa abantu labantu bangoyistate isikhathi guys asivaleni we've tried sizamile ukufaka abantu asiyekeleni abomzala laba engibatholile ba right sizocubeka nabo yabona sizamile yo yabona mina la ngivale khona ne ngivale the time umzala aculi ingoma yeBoom Shaka ngabona ukuthi yazini ama 1K wala ekhaya guys izinto zishintshile guys there is absolutely no way go idols bathi ngena ucule bese wena uyangena ratos
ke kopa ke na tlo ba bontsharetsa jwang ke kopa ke na tlo ba binela ngicela ama moderators wami Nomfundo Ntebu ngicela bala ekhaya ngiyazi bengicula gospel uNtebu bekacula kumizwilili so bafethu sizamile bafethu i-talent show yethu azange sasebenza so sizongena kwenye into ekumele siyenze so that sohambisa nje isikhathi until maybe one stand up comedy maybe sosicala ngo half past akekho umuntu ozohamba angahlekanga la ekhaya yabona ngcono nje guys I think mangavula ikhwaya guys I think singawina la ekhaya ngiyibonile le ndaba masingavula ikhwaya na babanye ithi ngibabone nibazo